Incwadi yezenzo uchapter number 12 ivesi elilodwa sesiyathandaza. Verse number 5. Thank you Jesus. Hey mtshali utheni ngesehle singayitholanga into zethu. Ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni. Chapter 12 verse number 5. Ngakho ke Petro wagcinwa etilongweni. Kepha ibandla lamkhulekela esineke kuNkulunkulu. Ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni. Kepha ibandla layeka indaba, layeka ukuhleba, layeka ukubukelana phansi, layeka ukucwasana, layeka ukufakaza omunye athi uyafakaza ufakaza ngomunye. Layeka ukuthi ubani ugqoke kanjani, wayegqoke kanjani last time. Nokuthi ubani uhamba ngemoto enjani, namhlanje uhamba ngenjani. Ibandla lamkhulekela ngesineke. Langamkhulekela nje kodwa lamkhulekela ngesineke. Yabona ke makuziwe esinekeni kuthiwa abahambayo siyosala siyincenga ngoba esinekeni bayanaba abanabayo bathi khula abashatha labakhosaya balale ngezisu abalala ngezisu bathi mondo khondo shatha laba bagijima abanye bashonele abanye bashonele. Ibandla likhuleka ngesineke. uLuka lobhalayo kodwa la abhala khona kule ncwadi yezenzo kukhona izinto eziwuthunje ngayo ezibalekile. One ukuthi yila khona ibandla la liqala khona. Ibandla liqala encwadini yezenzo. Number 2, ibandla kwehla umoya ongcwele kwincwadi yezenzo kwase sekuqala ibandla likaNkulunkulu. Kushuthi sabona ukuqala kwebandla kodwa hayi ibandla nje, ibandla eligcwele amandla kamoya ongcwele. Ngoba uma kukhona ibandla amandla kamoya ongcwele engekho kuzobonakala likhona kodwa futhi kubonakala ngathi alikho ngoba amandla kamoya ongcwele awekho. Kodwa ibandla elinamandla kamoya ongcwele lithi liyavimbeka, uthi uzama ukulivimba kodwa lingavimbeki, libiza izinto ezingekho zibe khona. Ibandla lidlule la khona ekuthiwa akudlulwa khona, lifike la khona ekuthiwa akufikwa khona. Kwenze njani kanti into eyenza ukuthi leli bandla likaKristu lihluke kunamanye amabandla ingoba kukhona amandla kamoya ongcwele. Mase khona amandla kamoya ongcwele kuhlatshelela umhlabelelo ongaziwa. Mase khona amandla kamoya ongcwele kuthandazwa kungaqedwa. Mase khona amandla kamoya ongcwele abangasebenzi bayasebenza. Mase khona amandla kamoya ongcwele abangenakho baba nakho. Kwasho ukuthi ke this chapter number 12 la sifunda khona kukhona indoda ekuthiwa uHerodi. uHerodi nje imission yakhe yinye, uzama ukuvimba abantu, kanti labantu azama ukubavimba abavimbeki, bagcwele amandla kamoya ongcwele. Lithi iBhayibheli wabamba oyedwa wabo ekwakuthiwa uJakobe wase emfaka ejele. Uma emfaka ejele lithi iBhayibheli wasemnquma ikhanda wafa. Umefa kanti kuzobanjwa futhi nenye indoda ekuthiwa uPetro. Kwasho ukuthi uma kubanjwa uPetro akwazi ngekunonozela entabeni ukuthi itetevelize la
liar. The devil is a liar. Kwathi makubanjwa uPetro, kanti uPetro ubanjwa nje ibandla likaNkulunkulu selivele lahlangana ngoba ikhona into ekhona uma sihlangene, ikhona into esizayenza uma sihlangene. Angithintele nje oseduze kwakho sengiyafala manje uthi ikhona into esizayenza masihlangene. Ubathinte mhlawumbe babe bathathu umkhulumise nalo ungakhulumi, ikhona into esizayenza uma sihlangene. Lezinto amadimoni aseMaritzburg ayogobhoka masihlangene, izinto ezihlasela iMaritzburg ziyobaleka masihlangene. Ibandla lihlangananga bantu benkosi ngeindaba kodwa lahlangana emthandazweni. Asihlanganeni emthandazweni, asibonaneni emthandazweni, asihlanganeni kwelikamoya kubonakala esiphithisa laphaya kwelikamoya. Lahlangana ibandla likaNkulunkulu lamthandazela uPetro. Ithema limthandazela uPetro kwasho ukuthi uNkulunkulu umthandazo wabantu abahlangene uyawuzwa noyedwa kodwa uzwa kakhulu abantu abahlangene. Mtshelo seduze kwakho asihlangane emzalwane. Ohleba wena uhleba mina, omele hayi khona bangakhulumi ngiyababona nje. Ohleba wena uhleba mina, omelene nawe umelene nami. Ngithandazele nami ngizokuthandazela, together we go. Asaye emuva ngoba unity is the power. Lathandaza ibandla lamthandazela ngesineke. Ithema lithandaza ngoba wayengeke adala indlebe aqedangezwa, wadala indlebe ukuthi zizwe. Naye masimbiza simbize emini, simbize ebusuku, simbiza ntambama, uyezwa. Lathandaza ibandla wezwa. Wathi mayefika lithi iBhayibheli wafika ejele uPetro waye vulnerable, waphumula ikhothi yakhe wayilahla phansi, waphumula iy'cathulo zakhe wayilahla phansi. Isho lento ukuthi hayi vele ngiyazi ukuthi noJakobe vele naye ubulewe la, nami vele ngizofa vele. Hhayi angiphumula iy'cathulo, I give up. Have you ever been in that situation la othi sekuyaphela nga kanti usathana kazi ukuthi angeke uze kuphele nga? For as long kusekhona abazalwa, for as long kusekhona intaba, for as long kusekhona obakisa, for as long kusekhona ososimo, abantu bentaba ukuzothandazwa angeke kuphele ngawe. Wena ongasebenzi sebenza, wena ongenamali iba nemali, wena ongashadile shada, wena ongalala ebusuku lala, wena ongenamuzi iba nawo. Ngiyadeclare ntabe, today is today. Lamuhla kulamuhla usathana unamandla. Kudala ebulisa uyasinda namhlanje, kudala ungenamali uzoba nayo namhlanje, kudala uhlekwa namhlanje uzojatshulelwa, kudala ungenalutho namhlanje uzojayiva. I rejoice, I dance. Kumnandi ngizoba lapho, kumnandi ngizoba lapho. Lethi iBhayibheli bathe mabethandaza ngoba masithandaza kuye uyezwa. Wathi mabethandaza wehla, wathi mayefika wafike kwakhanya. Ake ngideclare kwafike kwenze njani bazalwane? Asike sitheni hayi bokhona abangezi siyadeclare manje. Akhanya in your bank account, akhanya in your family, akhanya kubantwana bakho, akhanya kwibhizinisi yakho. Khanyisa abuhambe kumnyama, awahamba amadimoni, ayihambi inhlupheko, akuhambi ingabi nalutho. Kwenze njani bazalwane? Angeniswa kwenze njani? Wafika wakhanya, wamthinta ahleli phansi, wafika wamthinta. Uthi amayemthinta lithi iBhayibheli wayefasta
Yesu amaketanga wathi wayemthinta amaketanga akashuka ngememezele ma-respect amaketanga awenze njani. Come on church kwashula, come on church kwashula. Oh Jesu wonkwele phela mangenzi kwashula. Uyaqashula ngegama likaJesu. Umsebenzi wethu singena ngenkathi, kumabhizinisi wethu singena ngenkathi, emshadweni wethu singena ngenkathi. Iy'moto zawo kodwa Jesu Kristu waseNazaretha bapha bazalwane bentaba wonke amakhamandela, zonke iy'ntambo, zonke iy'bopho, wonke amaketanga, wonke amasheni ngiyamemezela. Ngiyamemezela. Kashule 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 bo kashule bo. Kashule. Ula kata sata la baba shata in your families. Yakashule. Ekameni likaJesu idile empilweni yakho iyakashuka, izinto ezibophile ziyakashuka, izinto ekwenza uhlupheke ziyakashuka, izinto engakwenzi uye phambili kashula. Yakashuka emshadweni yethu, yakashuka kuma-teenagers, yakashuka ema-respect, yakashuka ekhaya lapho, kashula. Kuzomangala abathakathi bangakini bathi kwenze njani namhlanje. Siyazi ukuthi ubushayeka ushayeke, siyazi ubuthakatheka uthakatheke, kodwa manje konke eshintshile ngawo nibe ubuye kuleya nto yingoba izinto zenze njani. Anginiswa zenze njani. Wafika kwakhanya umthinta kwaqashuka, wasethi ngilandele, iminyango yayivulekile. Wasethi kuyena qoka izicathulo zakho, ugqoke nejazi lakho, mase uyamlandela. Ngayisho kodwa lento zonke izinto ezilahlekile radically so in your life azibuye ngegama likaJesu. Your money must come back. Your marriage must come back. Ngiyazi usuhleli nje uthi sengihleli ngoba sengisaba ihlazo ubumnandi balomshado abuye ngegama likaJesu. Ibhizinisi lakho ngegama likaJesu alibuye ega noma kuthiwa labulawa yiCovid noma kuthiwa labulawa yini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha alibuye. Wemfundisi uMakhoba uthi ngithi yohleze esihlalweni sakho kuleliya ofisi noma isangoma noma inyanga noma ushembe akenze njani, anginiswa akenze njani, akasuka akenze njani. Sesiyathandaza but khona izinto ezo-3 ey'sha abazalwane ezenza ukuthi noma bethandaza uNkulunkulu kube ngathi abezwakali. 1, when you pray fast, ngoba
uMatthew 17:21 uthe amanye amadimoni angeke azaphume ngokuthandaza kuphela kodwa nangokuzila ukudla. Lento ethi ukuzila ukudla kukho ayikho amadimoni. 2, when you pray, forgive. Abazane bayathandaza kodwa banamagqubu. Bashange ilimi kodwa abazane banamagqubu. Abaxoleli. Kanti iBhayibheli lithe encwadini kaMark chapter number 11, uma ukhuleka xolela uma uneqobo nomunye umuntu. I-unforgiveness ivimba izinto zakho. I-unforgiveness ifana njengale mic engiyiphethe. Khona intambo kodwa engabonakali. Umuntu uthi uyaphambili iyakudonsa ikubuyisele emuva. Umuntu ongaxoleli noma ngafaka i-makeup uba mobe eyifakile. Umuntu ongaxoleli noma ngagqoka kahle into yakhe ivele ibe ngoba when you pray enze njani bazalwane xo. But number 3, when you pray, have faith. Lithi iBhayibheli uma sebefika ngoba la ibandla kade lithandaza khona. Uma uPetro sefika, hawu abazana kade bethandaza. Bethandazela uPetro. Mase fika uPetro abasakholwa ukuthi nangu uPetro. Kwaphuma enye intombazane nje, intombazane yathi nangu uPetro engqongqoze emnyango, bathi uyahlanya. Ibona abathandazayo. Kodwa uPetro mase fikile abakholwa. When you pray, have faith. Ithini faith? Ithi senginakho noma kungekho senginakho, noma ngenamuzi senginawo, noma ngenamoto senginawo, noma ngenabantwana senginawo, noma ngihlala emkhukhwini senginomuzi omkhulu. When you pray, forgive. When you pray, fast. When you pray, have faith. That's when ngenyawo sesiyathandaza. Mbamba oseduze kwakho ngesandla sesiyathandaza. Mbamba abe munye nje. Mbamba abe munye. Ngiyamuzwa uNkulunkulu walentaba. Ugcwele manje. Umbambe nje abe munye, ngifuna ubambe nje abe munye ngezandla zombili. Ungabamba ufike naye, mbamba abe munye nje. Sesiyathandaza. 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 Mase uyambheka ibandla elithandazelanayo. Ibandla elithandaza ngesineke. Ibandla elingenankinga ukuthi wena ukhonza kaMphele, wena ukhonza kaMtshali, wena ukhonza kaBani, kodwa ibandla elibambene, libambene emkhulekweni. Ngicela umbambe nje oyedwa abe munye mase uyambheka, umbambe ngezandla zombili. Mando Shantala babosiyende. Ula baba baboshiyende lebebebebe. Mandala mamo Shandala mamosi. Kula baba boshiyende to. Izi mama monde ngondo zigidi sibudo shama. Moyo ngcwele. Moyo ngcwele. Just for 1 second sengamnika umfundisi uphakisa ngicela usho something kulowo muntu. Uthi 2025 is your year. Ukhuluma uthi banakho konke okufisayo, konke okuthandazelile, konke okufastelile, konke okunikelelile. Namhlanje babuphakisa ngizoba umbelethisi. Abantu bazobeletha izinto zabo, kodwa abazobelethiswa abantu abaseduze kwabo. Khada shata khuluma kuyena, drive imoto yakho. Aw come on church, iba nomuzi wakho, iba nakho konke okufisayo egameni lika Jesu. Isho kuyena kukhona ezinye izinto ezinamandla uMathaba mayesayithandazela yedwa, base kuba khona izinto ezinamandla masekuthandaza omunye umuntu. Ibandla lakho Jesu endaweni yaseMaritzburg, ugobo lwendoda oyibizile ubaba uBhakisa egameni lika Jesu waseNazaretha. Ibandla iba lakho, ukhuphuka kwethu angeke kusafana. Kodwa ushada